Ngiyabonga ukuthi ungivumelile ngaphila kulo mhlaba. Ngibonga ukumbekezelela inyanga eziyishiyagalolunye ngisesiswini sakho. Ngibonga ukukhetha mina phakathi kwami nobaba. Mama, uthando lwakho kumele uqale ukulubonakalisa kusukela ngalolo suku mhla ukhulela isisu sami. Lalapho ubaba kade kunikeza imibono engemihle ethi usikhiphe isisu sami kodwa wenqabile ngothando onalo ngami. Ukhetha ukulahla konke kade unakho nobaba ngami. Uthando lwakho lwedlula ihlabathi sasolwandle. Bewulala ungadlile ujabuliswe kubona mina ngilala ngidlile. Uvuke ekuseni ethengisa u-anyanisi lotamati ukuze ngikwazi ukuya esikolweni. Namhlanje amaphupho amafezekile kungawe. Namhlanje ngilekusasa eliqhakazekile kuluthando lwakho. Ngiswele imilomo ezinkulungwane ukuthi ngakubonga ngithini ngoba sikho isibongo esingalinganiswa lothando lwakho. Ungifundisile esikolweni, wangifundisa nokuphila emhlabeni. Ungifundisa ungabukeli omunye umuntu phansi. Wangifundisa nokuphila lempilo enzima. Wangifundisa ukuthandaza mihla namalanga. Ngicela ungivumele ngikhuphuke kuleziya ntaba ngitshele umhlaba wonke ngothando lwakho. Ngibachazele ukuthi alukho uthando oludlula uthando lukamama. Umlalazi imbongi yamathemba.